Together, growing in faith, changing communities. Akakuphelela amandla endleleni, aphela amandla, ungazi ukuthi uzoqhubeka kanjani. Namhlanje enhlizweni yami ihlala ukuthi ungayilahli ikhanda, ngoba ekugcineni uNkulunkulu unomsebenzi afisa ukufeza. Uma kumele ukuba ulinde, uma kumele ukuthi makuzolungiswa izinto zala ekhaya fanele qale kudlulwe kumina,
uma kumele kulungiswe izinto zabantu abami fanele ale kushayeke mina. Uma kumele kulunge ezasemendweni yabo kumele qale kulinyazwe mina. Uma kumele fanele kulungiswe izinto zabafowethu nodadewethu kumele kuhlale kushawe kumina. Linda uthandaze. Khona inkonzo uMntaka Maria ayivusayo enhlizweni yami ukuba abanye bethu sibizelwe enkonzweni yokushayeka ukuze imizi namakhaya akwazi uma. Bekuswelekile ukuba kudlulwe ey'ntweni thizeni ukuze uNkulunkulu abonakalise amandla akhe. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sibuke encwadini yezenzo zabapostoli uchapter 9. Lithi izwi likaNkulunkulu uSawuli usebheke eJerusalema kunenkonzo engithintayo. Uma esekhupukele eJerusalema ubuya njengomuntu oseshintshile. Lithi izwi likaNkulunkulu uJakobe esebalekile ebalekela u-Esawu ngoba nakhe sentshontshe isibusiso somfowabo. Umfowabo usefuna ukumbulala. Uyabaleka uJakobe engumfana omncane ayokhulela ezintabeni aze akhule abe indoda azaganwe, kodwa kusho yena ukuthi akhona ekhaya la. Wakwayiphila impilo yovalo nokwesaba, wakwayiphila impilo yasentabeni, wakwayiphila impilo yomuntu ozwana naye, kodwa kuvuke kuwena ukuthi angibina lona, angikhuliswanga kanje. Mina bengazi makonakala ngenze njani, bengazi masesixakekile silungisa kanjani. Lithi izwi likaNkulunkulu uJakobe uthi ehlele entabeni ebese kuyavuka ukuthi angeke ngikwazi ukudwaba abantwana bami ey'ntabeni, athi ngicela ukubuyela ekhaya. Yazi kunabantu abafuna ukubuya kodwa bayesaba. Bafuna ukubuya kodwa bazi bazobuya kanjani ngoba izinto abayikhuluma ngawe lisaqabene zibashayisa ngamahloni. Abakwazi ukuthi bazobuya kanjani ngoba bathi bephume emakhaya badelela bathuka inhlamba. Mhlawumbe usubashayile. Baningi abantwana babantu abathi ngifuna ukubuya, bathi ngifuna ukuyolungisa izinto ekhaya. Baningi abantwana babantu kushona omama, kushona obaba, kushona obhuti, kushona omalume, abakwazi ukuyongcwaba. Boyiqaphela indlela ophuma ngayo phakathi kwekhaya. Ungaphumi phakathi kwekhaya nenhlamba. Ungaphumi phakathi kwekhaya ushidila. Wathi boyiqaphela indlela ophuma ngayo kuma-relationships.
khona abanye abantu masebedlile basutha ebese beyadelela athi vele ngangangcengile vele ngangidabukela vele wena ukuthi umlomo uyadala awungathi wena muflathela basale bakhala abantu ngawe awungathi wena mawuhamba ulandelwe sinyembezi esithi bayobona abanomehlo ayikho ebuhlungu njengomuntu oxoshwayo phakathi kwekhaya tuhamba sibani sawushuphile saphumula ungasekho uthi uJakobe mayivuka inkonzo yokuthi kumele ngibuyele ekhaya athatha unkosikazi makhosikazi akababili nabantwana athi sekumele ngibuyele ekhaya athi kodwa ngiyazazi izinto angishiyanga ihamba kahle khona abanye bethu we want to move forward but the past has a way of holding us back sangifuna ukuqala kabusha kodwa ngazi ngizoqala kanjani kabusha ngoba ngikwazi ukuya lapha ngantshontsho angikwazi ukuya lapha ngabulala angikwazi ukuya lapha ngabathuka angikwazi ukuya lapha ngoba bazokubamba bangibulale bangaka abantu abakhalayo inyembezi ngenxa yethu bangaka abantu abathi saze saphumula ngiyabasaba abantu mina abashiya ibandla likaNkulunkulu bediniwe afawethe lafaka hayi unjani hayi ukuthi bathibala abantu babaleka abantu bashiya ibandla abantu bathuyihlaba abantu kodwa inyembezi zinendlela yokwakhela umdaka athi uJakobe mesebona amakhosikazi asesowe lomfula athi wena nkosikazi uSibanibani athi hamba ubheke ngapha athi wena uSibanibani hamba ubheke ngapha athi ngifuna ukunihlukanisa somngihlukanisela athi khona umfowethu meqhamuka efuna ukusibulala angasiqedi sonke athi meshaye laba athi eKristu laba bazosinda athi meshaye laba athi eKristu laba bazosinda bangakithi abangawaphendula private number ngoba sisale kweleke sathatha izinto safuna ukuphilisana nabanye abantu safuna ukuphila impilo esinjeya sahluleka ukuthi nasiko njeya sithe bangaki thina abangasabhekani nabanye abantu angisayi lapha ngoba ngizohlangana noSibanibani bangaka bangasakwazi ukuyela emuva akusabuyeleki abanye baze bayishadise emadolobheni bazilobole babizwe osibongo ufana kuthiwa nangumani menangu akhe abanye baze batshela abazali sebashona besho bephila umhlaba wethamazana idlozi lingathula ngelinye ilanga liyophakama entabeni liphakame kumzukulu wakho lithi asimazi lo hayi ngoba kuthiwa nina nashona akunalutho likhona ikhaya uJakobe esehlangene noNkulunkulu ubusuku bonke ambamba uNkulunkulu khuluma ngenkonzo yokubuyela emuva ambamba uNkulunkulu athi uNkulunkulu sakuyadedela Jakobe athi uJakobe Nkosi angikwazi ukudedela owangibusisana lethizwe likaNkulunkulu
wamthinta inyonga. Wathi angamthinta inyonga, uJakobe owayehamba kahle wabuyela emuva esekhuka. Mayibona amakhosikazi nabantwana bathi ubaba loya, kodwa ukuhamba kwakhe sekushintshile. Kodwa ukunyathela kwakhe, ukukhuluma kwakhe, nokwenza kwakhe sekushintshile. Khona abanye bethu abazwayo vele nginegcotsi mina. Vele mina nginekhanda lakagcobo. Vele mina ngiyadelela. Vele mina ngivukwa into zami. Vele mina nginabantu abadala. Sonke sinezinto zethu. Sonke sinamakhanda ethu. Sonke sivukwa izinto zethu. Kodwa kuninkonzo ebalulekile yokuhlonipha. Ungamphakameli omunye umuntu awumazi. Ungakuhlanya bawuhlanya kini. Ngoba entabeni awazi ukuthi abanye bahlanya bagcinephi. Wethu ugogo wami basuvuka into zabo athi ngishele, athi ngizakoma. Nikazi wegikazi athi maluwaseka baba ngithe ngishele ngizakoma. Wayeqoma egcineni. Lethi izwi likaNkulunkulu Sawulu sabuyela emuva. Kodwa inkonzo efuna ukuhlala kuyona uyakwazi ukubuyela emuva. Akakwazi. Ngoba waphuma emuva. Wathi ngizoqeda ngawe. Waphuma emuva. Ethi ngizobabulala bonke. Kanti akaze egcineni uNkulunkulu uzamthatha amthokoze. Lethi izwi likaNkulunkulu uthi uSawule beyibuyele emuva. Bonke bayambalekela bayesaba. Bayahlehla kuyena. Bangakwazi ukuhlala nawe. Bathi ngiyesaba. How many of us are afraid? I'm afraid of the person I've become. I'm afraid of the monster I've become. Ngesaba. Khona basabi ukuqwasha. Because imicabango flood in their minds. Abanye basaba ukuba bodwa. Because once baba bodwa, the reality hits home. Abanye they've come to realize ukuthi akunamuntu ngedwa ngini. It's not as if ngizalwa namuntu. Ngizalwa nabakwethu kodwa abakwethu abangifuni as if ngashaka ngomnukwa. Have you ever failed in life? Where you've realized I've messed up. Wakwala wanukelwe ngathi unyathela itshele etaba. Neyazi intothofi yami abinuka. As if ushawe ngesichitho sentothofi yami. Mawusondela kubantu abakufuna. And you want to be good, but nobody's giving you a chance to be good. Uyafuna ukuzama. Uyafuna ukubakhombisa sewushintshile. But bakhumbuza izono zasemuva. But what happened if you doubt your own self? Have you ever reached a stage ukuthi mhlambe Nkosi ngishawa ukuthi ngenze ukuthi nokuthi ebusheni bami? Mhlambe izinto zabantu abami sinje ngoba nabo mhlambe mina angikwenzanga ukuthi nokuthi. Have you ever reached a stage empilweni yakho?
If you haven't, and when it comes, be strong in prayer. Ayikho into ebuhlungu njengoba uzibona njengesehluleki. But awufuni ukufa ngoba umufi uyazi ukubona uNkulunkulu. And so ucela uNkulunkulu akunike ithuba lesibili sokwazi ukulungisa izinto. Ngiyayithanda inkonzo yenziwa uBarnabas. uBarnabas uyasukuma ebona uSawuli engekho omfunayo athi kodwa le nsizwa ingumbulali. Kodwa uNkulunkulu uthe meyikhuluma athi lesi sithelo sami ngizokwenza umsebenzi ngaso. Sengiyaphetha. Ungasitheleli isidalwa somuntu. Ungambona eyiphara. Ungambona ejuza mathe. Ungambona eyisidakwa. Ungambona engumbulani. Ungambona useless. Kodwa athi uNkulunkulu isitsha sami lesi engizokwenza umsebenzi ngaso. While abantu abaningi babona uSawuli njengombulali, kodwa umoya wonke ubona uSawuli njengensizwa ezobhala incwadi esu-13 kwiTestament elisha. While abantu babona uSawuli njengesehluleki, umoya wonke ubona uSawuli ethi mine hayi ngamazwi, hayi ngokuqonda, hayi ngokuhlakanipha, athi ngoba uKristu omina athi mkhulu kunosesweni. While abantu bebona uSawuli njengento yokulashwa, umoya ocwebileyo uthi ngoSawuli ngingenza konke ngoKristu ongamadlala. Wethu nkosana, uyabona kunabantu ethe izinto mayisabahambela kahle bebehamba kumahilo beshaya ngamastiletho bahambe baqhenye zibe zinhle intokazi zibe zinde zibe ngangaya umhlaba bahamba ngamaphaphu namhlanje. While usaphezulu sahamba kahle konke, the only reason ekumele ubuke phansi, it's when you're lifting someone up. Nothi musamtshela ukuthi ayikho into engizokwenzela wena. Into esilimaza kakhulu njengabantu inkonzo yokuthi angincengile. Vela ningiphakele. Nginento zami. Ngiyawathanda, ngiyawasaba amazwi ashiwoyo ekugcineni. Uverse 31 uthi ibandla lahlala ngoxolo. Ligcwele intokozo yomoya ocwebileyo. My God, imagine uyazi kuthenga hamba usibanibani kwaba khona ukuthula la ekhaya. Uthi uIsaya ngokufa kwenkosi uZiya sambona uNkulunkulu. Uyazi ngokufa kwaSibanibani kwaba khona ukuthula. Ngokuhlehla kaSibanibani empilweni yami, I actually found myself. Ngikhulume kancane. Are you adding value in someone's life, or are you sucking blood out of their lives? Is this relationship helping me to grow,
or is it killing me? Uyayazi into ekusuffocateayo engathi uphelelwa umoya. Ndlovukazi yezulu uma ibe nathi sibuso sesivikele sikhangisele isinika samandla negrasi yevela kuNkulunkulu somandla uyise nendodana nomoya ongcwele.